Hallelujah. Mayibongwe inkosi. Mayibongwe imvana. Makabongo ngabona. Sanibonani bazalwane. Cela ukuthatha ilithuba ngibingelele ekseni egameni lika Jesu, mama umfundisi uMalunga, baba umfundisi uNkosi, abavangeli ama-deacons, obaba omama, osisi obhuti, abantwana egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyacela sishayeleni izandla thina sonke ukuthi sikhona ekseni. Uma unayo umakhelwane ngicela umxhawulise umbingelele umakhelwane. Ayibonge. Ayibonge asidlulise ukubonga abazalwane. Izolo ngibonile bekunenkonzo yabesifazane yala ekhaya eMlazi. Haleluya. Ngidlulela ekseni ngesikhathi ebekufanele iqale ngaso. Ngabuya ngayibona siyophela. Haleluya. Ngiyacela sishayeleni izandla bazalwane egameni lika Jesu. Ukuba nenkonzo yabesifazane la siwumlazi kubalekile kakhulu. Haleluya. Ngoba kulula ukubona ukuthi ubani odojayo masisodwa. Singaze sidideke masibaningi kakhulu sithi hey sekukhona nama branches. Basiyambonga bazana uNkulunkulu ngizwile ukuthi beyimpumelelo inkonzo yabesifazane. Angifuna ukudla isikhathi bazalwane. Ngiyacela singene ezwini lenkosi. KwabaseRoma chapter 10 verse 17. Romans chapter 10 verse elika 17. Ngesonto elidlula siqedanga indaba yethu. Mhlambe ngesinye isikhathi so buye sikwazi ukuyiqedela kodwa siyaqhubeka bazalwane. Sisekuyo le ndaba. Hallelujah. Cela ungifundele sithe verse 17. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. And ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. Kona sithembile awukho wrong, akhona amanye ama translations athi likaNkulunkulu. Sanibonani bazalwane. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. And ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. Sisakhuluma ngale ndaba ebalekile kakhulu yethu yokukholwa ukuthi asibe amakholwa akholwayo. Namhlanje iBhayibheli lisikhumbuza ukuthi kona ukukholwa kuvela ngokuzwa. Sanibonani bazalwane. Ukholwa ngoba uzwile. Lokhu kukholwa esikhuluma ngako kufunakala uzwe izwi likaNkulunkulu noma uzwe izwi lika Kristu. Ayikho into ebalekile njengabazalwane nabantwana bakaNkulunkulu ukuthi silidle izwi likaNkulunkulu. Ngoba ukukholwa kwethu kwakhiwa ukuzwa izwi likaNkulunkulu. The more uzwa izwi likaNkulunkulu is the more ukholwa. Sanibonani bazalwane. Manje uma ungafuni ukuzwa izwi likaNkulunkulu nokukholwa nako kuhlehlela emuva noma kuyancipha. Ingakho kuhle ukuhlabelela, sishaya izandla sigide. Haleluya. Kodwa kuhle kakhulu ukuthi silalele izwi likaNkulunkulu. Ngoba isitha
siyakwazi ukulintshontsha izwi likaNkuluNkulu silintshontshe lingakowi ngisho ukuwa kule ndawo. Sanibonani bazalwane, ngokuthi kufika isikhathi sezwi, isikhathi sakho nawe sokugoduka sesishayile. Manje uyalizwa izwi likaNkuluNkulu ucabanga ekhaya, ucabanga izinto ekufanele ngabe uyozenza, isitha sintshontsha izwi likaNkuluNkulu. Haleluya. Yingakho kubalekile masabazalwane sabantwana bakaNkuluNkulu asizondle ngalo izwi. Angimazi ukuthi wayeyithatha phi lo owayeyisho lento enijwayele ukisho manithandaza, ngoba yona ayikho ezwini likaNkuluNkulu, kodwa lo owayeyisho ngibuye ngiunderstand ukuthi wayeqonda ukuthini mayethi izwi lakho lingamadoda siqondise endleleni. Haleluya. Ngoba izwi likaNkuluNkulu iqiniso elimsulwa ilona elisiqondisayo endleleni. Haleluya. Uma sizodla izwi likaNkuluNkulu maningi amathuba ukuthi sibe yilento uNkuluNkulu afuna ukuthi sibe yiyo. Manje sitha sikwenza ukuthi ulizonde izwi likaNkuluNkulu. Isitha sikwenza ukuthi ube na wonke umdlandla makusagidwa, mase kufika isikhathi sezwi usukhathele usuyalala. Haleluya. Ngoba isitha asikufuni uyikholwa elikholwayo, sikufuna uyikholwa elingakholwa. Kanti into ezokwenza ukuthi ube yikholwa elikholwayo yizwi, and lithi iBhayibheli yizwi likaKristu. Haleluya. Nisekhona abazalwane? Manje masabazalwane fanele kube yinto ebaluleke kakhulu kuma pillars ethu awu-12 njengebandla. Izwi ilona lokuqala. Haleluya. Izwi ilona phambili, ngoba izwi likaNkuluNkulu ilona elisigayidayo, ilona mkhombandlela wethu. Ngisho ukuthi uright yini noma wrong ekukholweni kwakho ubheka ezwini likaNkuluNkulu. Haleluya. Awubheke emthethweni yakamalunga, kodwa ubheke ezwini likaNkuluNkulu, ngoba umuzi nomuzi unomthetho yakhona, kodwa umthetho esiwubhekayo owezwi likaNkuluNkulu. Nisekhona abazalwane? So uma sihlangene sikhonza fane ube nokulangazelela ukuzwa izwi likaNkuluNkulu. Uma uphuma la uhamba fane ube nokulangazelela ukuhlala phansi ufunde izwi likaNkuluNkulu, ngoba the more izwi likaNkuluNkulu lingena enhlizweni yakho nasengqondweni wakho kulula ukuthi wenze izinto ezifunwa uNkuluNkulu. Futhi asigcini ngokulifunda nje esontweni, ulifunda noma sewuwedwa sewusekhaya. Yingakho ngimthanda umuntu obhalayo esontweni uma kushunyayelwa noma kufundiswa, ngoba ubuyele ekhaya ahamba ayoyibukisisa kahle lento ekade kukhulunywa ngayo. And kubalekile ukuthi sifane njengebandla laseBereya. Lithi iBhayibheli ibandla laseBereya kwakuthi noma abapostoli sebeshumayelile bafundisa, kodwa babebuyela bagoduke baye emakhaya bayoyibukisisa kahle lento ukuthi injengoba kade kushiwo yini. Haleluya. Uthi ulungelo la ngaphambili asifane njengebandla laseMacedonia uma kunikelwa. Ezwini likaNkuluNkulu asifane futhi njengebandla laseBereya. Sibe abantu abathandayo ukuhlola imibhalo. Into eguidayo endleleni akusiwona amadlingozi. Angiphinde, into eguyida endleleni akusiwona amadlingozi. Ngoba thina ngathi sikholwa kakhulu uma sinamadlingozi. Cha, into bazalwane esenza sihambe ngokuqonda endleleni izwi likaNkuluNkulu. So into ekufanele siyithande ngenhliziyo yethu yonke izwi likaNkuluNkulu. And lithi ke iBhayibheli namhlanje ukukholwa kuvela ngokuzwa. Lithi iBhayibheli ukuzwa kuvela ngezwi likaNkuluNkulu. Ngelinye ilanga eBhayibhelini abantwana bakwaIsrayeli bake bahlushwa kakhulu, badlala ezinye izizwe. uNkulunkulu ufika kuGideon. Sanibonani bazalwane?
umfica naye ucashile usebhula ukolweni. Haleluya. Ukukhuluma kaNkulunkulu kuyena kuphambana nezinto yena ayibonayo. Nikhona abazalwane? Uma uNkulunkulu ethi kuGideon akahambe ayosiza isizwe sakwaIsrayeli, uGideon uthi akwazi ukuthi kube yimina Nkosi, ngoba mina ngingomncinyane. Uyibuka yena, ubuka iage yakhe 1 2, ubuka itribe yakhe ukuthi nayo kaIsrayeli wonke nayo futhi ingencinyane. Ngoba empilweni kugcwele abantu abazenyezayo. Nikhona abazalwane? Sisindiswe sazi kahle kamhlophe ukuthi asikho ngcono, kodwa kukhona abantu abangcono. Sayibona sibancinyane ngayo yonke into empilweni, kodwa ngesikhathi kufika izwi likaNkulunkulu kithi fanele kushintshe zonke izinto nendlela ekade siyibuka ngayo. Ngoba kwayena uGideon uyibona naye saba, uyibona emncinyane, ngisho itribe yakhe nayo incinyane, and izwi likaNkulunkulu likhuluma lizothi qhawe elinamandla. Ngoba ukukhuluma kaNkulunkulu ikona kufanele siqaphele sikulalele, ngoba kuyaphambana nesimo esisibona ngamehlo ethu. So izwi likaNkulunkulu limbiza ngeqhawe elinamandla, kodwa yena ucashile. Uthi uNkulunkulu uzosebenzisa lamandla onawo. Nikhona abazalwane? Ngoba ngokubuka kwethu siyibona singenamandla, kodwa once izwi kaNkulunkulu lamemezela lokho kithi njengamandla, ngisho ngabe sikubona kukuncane kangakanani, kodwa kuba namandla okunqoba konke. Nikhona abazalwane? So uGideon uyibona emncinyane. Awungifundele Sithembile chapter 6 abahluleli. Ungifundele uverse 13. Abahluleli ichapter 6 iverse lika 13, 14, 15 and 16. uGideon wathi kuye, "Oh Nkosi yami, uma uJehova enathi, konke lokhu kusehlele ngani na?" Lo muntu uyayingabaza, ungabaza nokuthi uNkulunkulu naye. Ngoba mayebuka izinto ezimehlelayo zikhombisa ukuthi uNkulunkulu akekho naye. Ingakho kusheze kuphimisela ukuthi uma uNkulunkulu enathi, okusehlakalelayo kusehlakalelani na? Angikwazi wena njengoba uhleli labo phansi ukuthi iziphi izinto ezikwehlele waze wangabaza uNkulunkulu. Ngoba khona izimo ezehlayo kubantu, abantu bagcina sebengabaza kwayena uNkulunkulu. Ngesonto edlule besibuka abanye abayithole bengabaza uNkulunkulu. Nangu uGideon simthola uGideon ethi uma kuukuthi uNkulunkulu nathi, pho kungani sehlelwa yilezi zinto? Bazalwane fanele sazi ukuthi noma sesikholwa, kodwa kuzovimba ukukholwa kwethu ukuthi izinto izehle. Nikhona abazalwane? Ukukholwa kwethu akuzokwenza ukuthi izinto zingehli. Kodwa iBhayibheli lithi when the enemy comes in like a flood, God raises the standard. Nikhona abazalwane? Noma izimo zikwehlela, kodwa uNkulunkulu esihamba nawo, sanibonani bazalwane? Ngoba amandla kaNkulunkulu iwona akwazi ukusiphakamisa khona izimo zisehlela. Akuzovimba kwesinye isikhathi ukuthi izimo zehle, kodwa sesithemba amandla kaNkulunkulu nezwi lakhe ngathi okusinikeza amandla even okudlula inkingeni. Thiwa Ziphi izimangaliso zakhe abasitshela ngazo obaba? kuyenzeka umuntu athe phakathi enkonzweni kodwa kungabaza amandla kaNkulunkulu. Ngoba mase yimehlela izinto uyibuza ukuthi
Ziphi lezi zinto ekwakuthiwa zazenziwa obaba uGumbi? Ziphi? Ziphi lezi mangalise esizwa ngazo ukuthi zazenzeka nakulendlu? Ziphi? Sanibonani bazalwane? Kodwa kubalekile akukushintsha ukuthi uNkulunkulu ukhona. Hallelujah. Akushintsha ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ubonakala uGideon ebuza ukuthi lezi mangalisa sifunda ngazo nesizwa ngazo ziphi? Uma ukuthi uNkulunkulu ukhona, sifa kangaka. Kuthiwani? Bathi uJehova akasikhuphulanga eGibhithe na? Kepha manje uJehova usilahlile. Waxoxelwa ukuthi uNkulunkulu abakhipha eGibhithe. Uconclude yena ngokuthi kodwa manje uNkulunkulu usilahlile. Bazalwane, ziba khona inkinga nezingqinamba ezehle empilweni yomuntu ezenza ngabazo uNkulunkulu. Usuku strong mawusuhlala ekukholweni iminyaka kodwa umsebenzi ungawutholi. Kodwa uqhubeke nokumemezela leli gama. Ngibabonile abantu behlelwa izimo basho ngikhona phambi kwami ukuthi uphi lo nkulunkulu aphi lamandla kalo nkulunkulu ngoba uma izimo sezehla zenza ukuthi umuntu angabaza amandla kaNkulunkulu. Uthi kodwa manje uNkulunkulu usilahlile. Yena lo nkulunkulu uthi I will never leave you nor forsake you. Uthi angisoze ngakushiya angisoze ngakuyekelela lo nkulunkulu esikhuluma ngaye. But uGideon uyibona uNkulunkulu emlahlile. Kuthiwa wasinikela esandleni sakwaMidiyani. Uthi sinikeliwe esandleni sakwaMidiyani. And mawufunda ngenhla uyathola ukuthi lesizwe sakwaMidiyani sasedlala kakhulu ngabaka-Israyeli. Lithi iBhayibheli ngisho belimile babelinda bakaMidiyani ukuthi mase kenje kwakhula bafike bezolwa bavuna kuvuna abangatshalanga kube kutshala abantwana bakaNkulunkulu. Awu haleluya. USathane uyathanda ukwenza ukuthi wena akwenza into ezokwenza ukuthi wena uphimisele ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngoba lithi zikaNkulunkulu angivumayo phambi kwabantu nami ngiyakumvuma phambi kukaBaba. Ongiphikayo ngesikhathi sewehlelwa izinto keep a statement esiphika uNkulunkulu. Thiwa uJehova wambheka wathi hamba ngalawa amandla akho. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ecomplaina ngesikhathi ekhonona lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambheka wayesemtshela ukuthi hamba ngalamandla onawo. Angikade ngangikutshela ukuthi unamandla onawo avalelwe kuwe. Okwakho ukwazi nokuqonda ukuthi khona amandla onawo avalelwe kuwe uze ungawangabazi. And ngiphinda njalo lento ukuthi noma ngaba ukazi umela ngaphambili uphathe lo mbhobho akusho khona ukuthi amandla kaNkulunkulu awekho kuwe. Uthi uNkulunkulu hamba ngalamandla onawo. Ngamanye amazwi uthi lamandla akuwe akwanele. Last week kade simbheka ethi umusa wami ukwanele. Ngoba izinto ezikhona empilweni yethu as long as zivela kuNkulunkulu zanele bazalwane. Noma ungakubona kukuncane kangakanani kodwa kwanele ngoba kuvela kuNkulunkulu. Kuthiwani Sithembeni? Umsindise uIsrayeli esandleni sakwaMidiyani. Uthi hamba ngalamandla onawe usindise uIsrayeli esandleni sakaMidiyani. Lo Midiyani awusabayo uGideon. Lo Midiyani owenze wayocasha. Lo Midiyani owenze wayithola seyobhula ukolweni. Yiyo lo Midiyani ekuthiwa akayophula isizwe sakaNkulunkulu esandleni sikaMidiyani. Kuthiwani? Angikuthumanga na. Uthi uNkulunkulu akuthumanga yini? Ya. Wathi kuye, "Oh Nkosi, ngiyakumsindisa uIsrayeli ngantoni na?" Uthi ngizomsindisa uIsrayeli ngani? Ngizomsindisa uIsrayeli ngani? Awanginanto engamnika yona. Kodwa ngizomnika uqobo lwami. Kuthiwani? Bheka, umndeni wami ubofu kwaManase. Mina ngingomncinyane endlini kaBaba. Ayikho into ethanda uSathane
njengokuthi wena ungakhohle ukuthi umpofu awunalutho awuyilutho. Usathane ngaso sonke isikhathi uhleze kufuna ukuthi wena uyibone ungeyilutho. Umona umuntu ngisho emaphambili enikezwe ithuba lokuma phambili oqala nje mayesathola ucingo nje ethi uDikoni Muhammad mzalwane ngicela wenza ukuthi athi ubani yena mina kodwa kukhulunywa naye athi ubani yena mina ubungizwe nje yena ubaba loyo unamanga weMuhammad akuyena ubaba uwe Muhammad kuqala kube khona ingxabano ngoba umuntu uzenyeza yena. Kuthiwa uJehova wathi kuye impela ngiyakuba nawe. Angiphathi khona abazalwana abantu abasha abangenabo abazali la esontweni. Meke wenza iphutha nje wathi uyamkhuza mina ke ngoba ngingenabo abazali la esontweni. Uyabona nje khona uSathane uhleze efuna ukuthi wena ngaso sonke isikhathi uyibone ungelutho. Usathane fana umazi fana usazi isitha sakho ukuthi ubani isitha sakho. Lo mzalwana ohlala eduze kwakho lo kade ehleba ngawe izolo akasona isitha sakho. Fana usazi isitha sakho. Once wazi isitha sakho uyoba right empilweni, uyoba right na wonke umuntu ngoba understand isitha sakho ukuthi ubani. Awuphinde futhi uJehova wathi kuye impela ngiyakuba nawe. uNkulunkulu uyagaranta ukuthi impela ngiza kuba nawe. Bazalwane nangu uNkulunkulu ugarantela uGideon ukuthi uzoba naye. Lo Gideon okade saba, lo Gideon okade ecashile, kodwa sekufike into manje, sekufike izwi likaNkulunkulu. Kade saba ecashile, kodwa umehluko phakathi kweinkinga zakho, ukwesaba kwakho nokungaphumeleli kwakho izwi likaNkulunkulu. Umehluko phakathi kokwahlulwa kwakho nokunqoba kwakho izwi likaNkulunkulu. Amazwi akho afika kimi Nkosi, amazwi akho ngawadla ngoba kubalekile ukuthi uwadle amazwi akhe. Uma uwadlile amazwi akhe noma ngabe ubani okhuluma nawe noma ngabe yini kungena ngala kuphuma ngapha ngoba wazi amazwi akhe. Thiwa uyakubabulala abakwaMidiyani kungathi bangamuntu munye. uthi uNkulunkulu uyakubulala abakwaMidiyane kungathi umuntu munye, uyobabulala ngathi ubulala umuntu oyedwa. Angikwazi ukuthi wena yini oyisabayo, kodwa namhlanje izwi likaNkulunkulu lithi hamba ngalamandla onawo. Lithi sitha sakhe izitha zakho uyayinqoba zonke kungathi ushaya umuntu oyedwa ngoba izwi likaNkulunkulu iyona nje kufanele uyikholwe uphumela ngisho bamelene nawe emsebenzini kodwa uzonqoba mntaka baba ngoba uNkulunkulu uthi nginawe. La ufika khona masuka sithi singena la ekuthiwa kungenwa khona siphuma la ekuthiwa siphuma akuphunywa khona ingoba sisuke sesihamba nebhokolo, sisuke sesihamba nebhokolo awusanibonani elinguJesu la ekuthiwa kungenwa khona. Masifika sihambi sodwa, mawusibuka wena uyitshela ukuthi sihamba sodwa, asihambi sodwa mntaka baba, sihamba nebhokolo. Ingakho sihamba ngokuzethemba, ingakho sihamba ngokuzeqhenya ngoba sihamba nebhokolo elinguJesu. Othi even ikhanda lesitha sethu uSathane lingaphansi kweinyawo. Manje la esihamba khona sihamba sikhululekile ngoba siphethe uJesu umnini mandla onke elithi iBhayibheli konke kwenziwa uye futhi konke kwenziwelwa yena. Sihamba naye, sihamba naye, sihamba naye.
hayi sihamba naye ngoba indaba isekutheni uhamba nobani. Yake yakhala enye indoda yatshela wesifazane yathi uma ungithuma kulempi uthi angiyolwa lempi angizohamba wena ungekho. Washo wesifazane ohamba noNkulunkulu wathi impela uNkulunkulu uzokunikeza ukunqoba kodwa ukunqoba kukumuntu wesifazane. Ngoba kwakuwumuntu wesifazane uDeborah wayewumuntu wesifazane owazi kahle ukuthi noma uwesifazane kodwa khona into evalelwe kuye, kunamandla avalelwe kuye. Noma indoda ingahamba ihambe phambili empini kodwa izonqotshwa le yampi engekho yena. Fana uzazi ukuthi ubani. Ngisho la osebenza khona inkampani yenza iprofit. Ngelilanga mhla wafika eZulwini you'll be shocked. Mawuthola nale profit enziwa ingenxa yakho. As long as usasebenzela yona, hawu haleluya, nenkampani izophumelela. Ngoba uma ubusiswa thiwa kwande nala uthathe khona, kanti wena uthathe inkampani. Awusanibonani bazalwane? Akufunakala ufike la osebenza khona uhambe ube into ethithizayo nje. Makhulu amandla kuwe. Izwi kaNkulunkulu livalelwe kuwe. Elithi lona izwi kaNkulunkulu injengomlilo ovalelwe emathanjeni ethu. Ilento engavumi isithule. uGideon kade qhaqhazele saba, but ushintsho lakhiwa yizwi likaNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? To cut the long story short, wabanqoba bonke labantu laba bebekade be-traumatize isizwe sakubo sakwa-Israyeli, banqotshwa bonke njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ngoba uma sethi asihlasele, kuhlasela umuntu osehamba nenye into. Ngimthanda ngisho ehlukanisa abantu ahamba nabo. Asiyeke le ndaba ukuthi uyabanciphisa. Haleluya. 32,000 awunciphisa. Ube u10,000 afike nawe awunciphisa. Agcine sehamba no300. Ngimthanda maye sebahlukanisa ukuthi u100 awume ngapha. Uthi u100 awume ngapha. Athi omunye u100 awume ngapha. Mase athi mina ngizoma ngapha. Hawu njani? Ko 100 bonke laba wena uzoma wedwa. No, angihambi ngedwa. Angihambi. Wayazi kahle kamhlophe ukuthi akamile ye. Ungambona wena yedwa kodwa akamile yedwa. Uhamba nomdala kuneyinsuku. Uhamba nekakaramba likazimo. Uhamba noJehova. Awu haleluya. Uhamba nendoda. Uhamba nengadla. Uhamba haleluya nomlilo oqothulayo. Hlalani phansi bazalwane. Akahambi yedwa. Mawazi ukuthi uhamba nobani. Mawuhamba noNkulunkulu, azi mntaka baba ukuthi uhamba nenye into, uhamba nomunye umuntu, uhamba nomhlaba wonke, uhamba nezulu lonke lingakuwena mntaka baba. Yonke into ngisho ngeza sekuthiwa ba5 bahleba ngawe obazonda wena uwedwa ngapha. Khulileka mntaka baba, baningi abangakuthina kunabangakubo. Ushintsho kuGideon lakhiwe ukukhuluma kaNkulunkulu. Before uNkulunkulu akhulume, uGideon ubesaba. But emuva ukuthi sekukhuluma uNkulunkulu, wakhipha isifuba, wakheqa isisu, waqonda phambili. Akusanibonani bazalwane? Ngoba sehamba nebhokolo. Hayi. Lo uNkulunkulu esihamba naye lo uNkulunkulu esihamba naye mkhulu kakhulu bazalwane. Lithi iBhayibheli umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Manje uma ungokaJehova nokugcwala kwawo, ufana njengomuntu omenywe ephathini, omenywe emcimbini, ungamenywanga abangani nezihlobo kodwa umenywe uMr Party.
ungamenywanga abangani bakhe kodwa umenywe uMr Phat. Ngisho ukungena kwakho okuphazamisayo esangweni uthatha ucingo uthi angizwa mfowethu kube ngathi ufonela yena avela abonza hayi wazana nabantu abakhulu angimdedele ngoba ukukholwa kwethu bazalwane uhambo lwethu emhlabeni sihamba nowadala lo mhlaba. Uyena lo esihamba naye. Lithi iBhayibheli kwasekuphela iwayini. Angithi lithi kwasekuphela iwayini. Laphela iwayini emshadweni kumnandi. uMaria mayibona lento uya kuJesu because wayazi. Phela uMaria yena yedwa ingelosi eyakhuluma naye. Yathi uzakukhulela. Haleluya. Ngisho ebuza kuyokwenzakala kanjani lokho. Yathi ingelosi umoya kaNkuluNkulu ophezukonke uyokwehlela kuwena ukusibekela. Oyakukhulela kuyakuthiwa kungcwele. Manje nakusekuphele iwayini la emshadweni. Kanti nawo lokho kwathiwe kungcwele. uMaria uya kuye uthi Jesu nayi inkinga esibhekene nayo sekuphela iwayini. Uthi uJesu mama ufunani ngokwami na? uMaria wamshiya kanjalo ngoba wayazi kahle kamhlophe ukuthi yena vele uJesu uphinda abe ne soft spot naye unina. Wamshiya kanjalo waya kubafundi bakhe. Uma yakubafundi bakhe nabo abahleli boma imlomo iwayini liphelile. Umcimbi sewuphelile akusemnandi la emshadweni. Uyababuka nabo bafrazekile babhorekile emshadweni akusemnandi. Ubatshela into eyodwa konke akushoyo anokwenza. Ngoba umehluko phakathi kokubhoreka kwakho nokufrazeka kwakho izwi. Elika Maria lalingeke lize luwenze umsebenzi. Bekubiza ukuthi akukhulume elika Jesu mase kwenzeka umsebenzi. Awusanibonani bazalwane? Uthi uJesu ukubona thathani lezi imbiza zamanzi. Niyokha amanzi. uJesu akabatshelanga ukuthi siyasebenza manje. Sikhiqiza iwayini manje. Akabatshelanga uJesu. uJesu batshelele lento abatshela yona ukuthi abayenze because mawulalele yena isolution yeinkinga zakho zonke iwuye futhi. Ngithi mina mawumlalelile yena ngisho ngathi thatha lesudu uyinikeze lo wamzalwane, thatha le ngubo uyiphe lo wamzalwane, mnike mntaka baba. Ngoba inkinga zakho ngeke ngizwe mabenikelisa bethi uyoba nezingubo eziningi. Cha, inkinga wena mawulalele yena ukusolvela inkinga zakhe engahlangani ngisho ukuhlangana nengubo. Engahlangani ngisho ukuhlangana nesudu ngoba mawumlalelile yena. Ngesikhathi bekha amanzi bebuya nawo amanzi aphenduka iwayini ngoba each and every step abayithathayo bakhombisa ukuthi bamlalelile yena. Step nestep abasithathayo kuguquka amanzi aqala besweet. Bathatha step ashintsha amanzi abe mnandi. Bathatha step kushintsha imbiza ibe iwayini elibomvu. Bathatha haleluya indaba balalele yena. Khona abantu abastaka empilweni bastake ngayo yonke into kanti uNkulunkulu libeleshile nje. Uma uNkulunkulu ekhuluma noNolizwi her first song ekuseni uthi friendship with Jesus. Hallelujah. Uthi fellowship divine. Hallelujah. uNkulunkulu ekhuluma naye mawufika uzocula lengoma. uNolizwi uzashaya isifuba kusithe athi sithe ngiyayifaka lengoma ngoba uNkulunkulu ukhulumile nami wathi angifike ngihlabelele lengoma. Ihlatshelela ingoma sibusiseke sonke. Aphinde uNkulunkulu abuyele kuNolizwi athi Nolizwi thatha le ngubo yakho uyoyipha lo wamzalwane. Mase fika sesho njalo uNkulunkulu uyashintsha uNolizwi athi suka Sathane.
kade ngakubona ungifunana ngesikhathi kusathiwa akacula iculo ngoba kulula ukucula iculo kodwa kunzima ukuhanjelwa ingubo yakho oyithandayo awusanibonani bazalwane kanti uma sifuna ukushintsha izinto asilalele yena silalele ukusho kwakhe noma ngabe kunzima kangakanani as long as ulalele yena uzokubusisa awumthinta umakhelwane kunini uNkulunkulu ekhuluma nawe manje lithi iBhayibheli kwake kwaba khona ishipwreck eBhayibhelini kwake kwaba khona ishipwreck eBhayibhelini uPaul kulomkhumbi uboshiwe haleluya bamisa la abayombopha khona kahle kahle bamisa eGosi Mampuru noma bamisa obhongweni kahle kahle ula emkhunjini ngesikhathi eqala umkhumbi usuvelelwa yinkinga kunyakaza umkhumbi sekungena amanzi kuvela inkinga lithi iBhayibheli uPaul uyotshela umshayeli womkhumbi uthi khululeka akungaphumi umuntu noyedwa la kulomkhumbi ngoba meke kwaphuma abantu bazofa kodwa mabengaphumanga bahlala la uNkulunkulu uzobagcina yini eyenza ukuthi uPaul abe nesibindi esingaka awu haleluya kukhona umehluko uthe uPaul izolelele uthe uPaul izolelele belala bonke abantu nayelele lithi iBhayibheli yafika ingelosi kuye ebusuku ingelosi kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi eBhayibhelini makuthiwa ingelosi kaNkulunkulu ubokwazi kahle usekufike yena uqobo lwakhe omdala kunethu awu haleluya lithi iBhayibheli ebusuku elele ifile ingelosi yafike yamuhonisha ngento ezokwenzeka ukuthi lo mkhumbi enilele kuyo ithi ingelosi akuyosala lutho akuyosala ngisho impahla yawo lo mkhumbi uthi kodwa futhi akuzofa umuntu noyedwa kusho ingelosi itshela uPaul awu haleluya mase kuvuka inkinga emkhunjini uPaul usho kuphambene nesimo ngoba kukhona umehluko kuye nalabo abanye abantu labo uNkulunkulu akakhulumanga kubo kodwa uPaul ukhulumile kuye ngoba izwi likaNkulunkulu ilona lakho umehluko phakathi kuwe mawumama onezingane ezidliwunga uyoyibona inhlekisa kubantu uma zidliwunga ungaze usabe ngisho ukukhuza ezinye ezirong esontweni ngoba usabele yakho ukuthi ibhizi banjwa yiwunga lalela mntaka baba azi ukuthi uba wakhuluma nawe azi ukuthi ubani owakubizayo wabiza wena wedwa wayikhuluma lento wena ziyakulandela or azikulandeli akusho khona ukuthi shintsha into oyikhuluma nabanye uSathane unqinda amandla bazalwane haleluya athi ungasindiswa khona ukholwe ubhobhoze ngezilimi kodwa umsebenzi ngeke uze uthole uyohleza ucela kubantu uyohleza unana kubantu lalela mntaka baba mase kufika isikhathi ukuthi shumayela izwi shumayela kuyena umakhelwane lo kade unana kuyena impuphu izolo mtshele ngamandla kaNkuluNkulu khona kade unana impuphu izolo ngoba inkulu kakhulu lento ekuwe ngaphezulu kwesaka lempuphu ingaphezulu kwesijumbane sempuphu ingaphezulu kweinkomisho ezintathu zerice ingaphezulu kwezipune ezintathu ikasawoti ingaphezulu lento oyiphethe so ungasatshiswa ukuthi kade kupha usawoti izolo sekuzothini kuyena khuluma mtshele ngalezi ndaba mtshele futhi ukuthi wena uyinhloka wona umsila ngoba kusho izwi likaNkuluNkulu thina sikhuluma into esitshelwe izwi likaNkuluNkulu uPaul wazi okungaphezulu kwabantu abasemkhunjini even laba abambophile wazi okungaphezulu kwabo ngoba kufika ingelosi yamtshela izwi likaNkuluNkulu umehluko phakathi kwethu nabantu abangakholwa
akuwona amasudu acebezelayo esiwagqokayo nokhikhe nibhoboza. Umehluko yizwi likaNkulunkulu esalitholayo, yizwi likaNkulunkulu esalamukelayo, yizwi likaNkulunkulu elithi iBhayibheli uma sesihlangane nalo izwi likaNkulunkulu lamazwi aphenduka abe njengomthombo wamanzi okuphila ogobhosa esiswini sethu. Awusanibonani bazalwane? Futhi lona izwi likaNkulunkulu liyisinkwa. Izwi likaNkulunkulu liyisinkwa. Lithi iBhayibheli abantu abawu276 ababesemkhunjini basinda bonke ngenxa kaPaul owathola izwi. Mawuphethe izwi likaNkulunkulu uphethe imfihlakalo. Angiphinde, mawuphethe izwi likaNkulunkulu uphethe imfihlakalo. Izwi likaNkulunkulu ilona kufanele lakhe ukukholwa kuwe. Ilona kufanele landise ukukholwa kuwe. Ilona kufanele ligcwalise ukukholwa kuwe izwi. Njengoba ulivala nje manje iBhayibheli, mawuyoza ulivule ngesonto, forget. Awufunda uJohn 14. Funda uJohn 14. Funda uJohn 14 Sithembile. Verse 27. Ukuthula ngikushiya kinina. Ukuthula kwami nginipha khona. Eyinkingeni zakho obhekene nazo. Bambalela ivesi mntaka baba. Ukuthi uJesu wathe ukuthula ngikushiya kinina. Wathi ukuthula nginipha kona. Sewuzondwa yiwona wonke umuntu. Sebexoxa sebekhiphela ngaphandle. Sewuneyinkinga, sewuneyikweleti ungasalala ebusuku. Ukuthula. Ukuthula kaNkulunkulu kukuwe, uphiwe, ushiye nako, ushiwe nako, ifa lakho, uJesu ushiye nokuthula. Ifa lethu elikhulu ukuthula. A shalom kind of peace where nothing missing and nothing broken. Ukuthula kaNkulunkulu okwenza ukuthi ungazi ukuthi uzodlana, kodwa ukuthula kaNkulunkulu ukuthi relax. Othi noma ngabe sewulahle indoda, ushiwe indoda, athi uNkulunkulu relax, akunikeze ukuthula. Ngoba ngisho inyembezo ongayikhala, lithi iBhayibheli asikhalisi thina okwabantu abangenalo ithemba. Ngisho iphuma inyembezo, kuphuma inyembezo umuntu onethemba. uJesu ushiye nefa. Ushiye nefa, hayi ifa leyimoto, hayi ifa lemizi, hayi ifa leinto eziphathekayo, kodwa ushiye nefa lokuthula. Athi umhlabeleli ngicebile kakhulu. Mawungakimi wena Nkosi. Sihamba nenkosi yokuthula bazalwane. Uthi ushiye na kuthini? Akunjengokupha kwezwe ukunipha kwami. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, ingesabi. Uthi ngisho ukusipha kwakhe akunjengokupha kwezwe. Uke wakhuluma umunye lapha ePhasikeni, wathi principle kaNkulunkulu ithi nje mawunikela nawe uyaphiwa. Angithi ngiyazi lento bazalwane. Noma uyakholwa ukholwa, iprinciple kaNkulunkulu ithi nje uma nje umuntu epha naye uyaphiwa futhi. But guess what? Lithi iBhayibheli la kuloko ukuthula asifani nabantu abangakholwa. Ukuthula abanako, ukuthula esiphiwe kona akufani njengokuthula kwezwe. Lokhu ukuthula bona bathi ukuthula, thina lithi iBhayibheli sinento ehlukile, sinokuthula okwahlukile. 2 Timothy chapter 2. 2 Timothy chapter 2 ufunda verse 13. Uma singathembeki, yena uhlale ethembekile. Unawo 2024 lapha.
awuthi nje shift ufake u2024 ngifundele wona, because leli likhuluma ngokuthembeka lithi uma singathembeki yena uhlezi ethembekile, which is true. Quickly vula u2024 noma ngufunde mona uthi u2024 uma singakholwa yena uhlala ethembekile, mase lithi angeziphike. Ngamazwi yonke into eshiwe yizwi kaNkulunkulu awukwazi ukublame uNkulunkulu. Uma izwi kaNkulunkulu lisho into wena ungalikholwa, lithi iBhayibheli yena uNkulunkulu uhleze ethembekile. Ngamazwi yena uNkulunkulu ulindele wena ukuthi ukholwe yizwi lakhe, umemezele lento ayishoyo ukuze yenzeke. Uma ungalikholwa yizwi lakhe akumshintshi ukuthembeka kwakhe, yena uhleze ethembekile. Angani wanyayizwa into bazalwane? Ngamazwi indzaba ikuwe, the honors is on you. Uwena kufanele ukuthi ukholwe ukusho kwezwi lakhe, ngoba yena uhleze ethembekile. Angithi niyazi ukuthi labantu ababekhonza ilanga nenyanga kudala, even kubo kaAbraham, why bekhonza ilanga nenyanga? Because bakholelwa ukuthi mangivuka ekseni ilanga hlezi liphuma ngapha, hlezi futhi lishona ngapha. Siyezwana bazalwane? Ubona into engaguquki, ubona into emindawonye, ubona into ethembekile. Nikhona bazalwane? Kodwa namhlanje oba izulu linje alikho ilanga, asiliboni. Angithi bazalwane? Kodwa uNkulunkulu yena uhleze ethembekile. uNkulunkulu uhleze enjalo. Uthi even izwi lakhe alishintshi. Uma yena esekhulumile usekhulumile. Mesethi angeziphike. Ngamazwi uma ishila into ezwini lakhe akakwazi futhi ukubuya athi hayi bengidlala. Futhi akakwazi ukungayikwenzela into oyifunayo, ngoba kusho ukuthi useqamba amanga. uNkulunkulu esemkholwayo uNkulunkulu umlomo ongathethi imanga. Yonke into ayishoyo iyenzeka. Okwakho ukholwa. Romans chapter 3 quickly, Romans 3:3. Romans 3:3. Kunjani pho uma abanye bengakholwanga, ukungakholwa kwabo kuyakwenza ize ukukholeka kukaNkulunkulu na? Niyayizwa lento bazalwane? Niyayizwa lento? Niyasizwa lento singisi? Lithi izwi kaNkulunkulu uma kukhona abantu abangakholwa, kungabe ukungakholwa kwabo kuyakushintsha yini ukuthembeka nobuqotho bukaNkulunkulu na? Ngamanye amazwi ingcaba ikuwe mzalwane. Akusilona icala likaNkulunkulu ukungakholwa kwakho. Nikhona abazalwane? Akusilona icala likaNkulunkulu ukungakholwa kwakho. Yingakho lithi izwi kaNkulunkulu into efunakala ukufunakala ukukholwa. Ngisho kungakuncane kangakanani, kodwa ukungabaza makungabikho. Ngoba ukungabaza kudeleta, ku-eraser ukukholwa kwakho. Niyayizwa lento? Awuphinde futhi. Kunjani pho uma abanye bengakholwanga, ukungakholwa kwabo kuyakwenza ize ukukholeka kukaNkulunkulu na? Angikhulumi ngabantu abangaphandle abangakholwa, ngikhuluma ngalabo abala abakholwayo, ukuthi ukukholwa kubo, ukholo uma lungekho akumshintshi uNkulunkulu ukuthembeka nobuqotho bakhe. Thiwani sithembile? Ha, nakanye. Kepha makube ngukuthi uNkulunkulu uqinisile. Awu.
wonke umuntu ungumqambimanga. lithi iBhayibheli makube ngukuthi uNkulunkulu uqinisile. Bazalwane, amazwi ashiwo uNkulunkulu ayiqiniso, amazwi ashiwo uNkulunkulu aqinisile. Akazi uNkulunkulu aqamba amanga. Meke uNkulunkulu washo into iphenduka leyo nto ibe njalo. Ngisho kuthiwa beyingenjalo ngoba sekusho yena uNkulunkulu iba njalo. Funde lokugcina 1 John chapter 5. Sithandazeni sambeni 1 John chapter 5 verse 14 and 15. Yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi Uyabona ke Sembile, ukukholwa kusenza sibe nesibindi. Nikhona abazalwane? Leli gama la elithi sibindi igama kahle kahle lisho ukukholwa. Uma ukholwa kukwenza ukuthi ushiye into ngesibindi, usho into ngeqholo owenze into ngesibindi. Kuthiwani? uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. And ngiyamthanda uJohn la uma eyicacisa lento ukuthi asicele ngokwentando yakhe. Ngisho kunina enibuye nithandazela usizitha zena zife. Fire back to the sender. Ngokwentando yakhe. Remember yena intando yakhe ufisa bonke abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Wena izitha zakho uthi ayibhubhe. Wayifunda lapha edrobheni le. Back to the sender, uphambene nentando kaNkulunkulu. Back to the sender, angiphinde uphambene nentando kaNkulunkulu. Yena ofisa bonke abantu ukuthi basindiswe. Lento ukuthi ufuna izitha zakho zife ingakholwa. Yena uNkulunkulu ofisa bonke abantu ukuthi ziyophila izitha zakho, uyothi azife uyibone ivuke ekseni zingqabasheka zithi kanti uthandaza into qedela Sithembile. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelana, siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo. Hayi ngeke. Esikucele kuwo. Awuphinde futhi. Uma sazi ukuthi One, uyasizwa. into ekufanele uyenze fanele wazi ukuthi mawuvula umlomo uyakuzwa. Mina ngikhuluma umuntu othi ngithandaze ngathi umthandazo ushaya kuSilipho. Ngiyawuzwa ushaya kuSilimport, angisho loyo mina ngikusho ngoba ngazi lo mthandazo wena oshaya kuSilimport. Yazi madoda. Uyazi ukuthi kufanele kufundiswe ngempela. Umthandazo lo uma uvula umlomo uNkulunkulu yena lo uyakuzwa. Umemezile, ukhuleke kancane kodwa yena uyakuzwa. Lithi iBhayibheli uma uthandaza wazi ukuthi ngiyamthanda uJesu. uJesu ke wafika ngelinye ilanga wathi baba wena ngiyazi ungizwa njalo. uJesu akaza ayithola ifeedback ethi sikuzwile. Angithi akaza athola iSMS nenotification ethi umkhuleko wakho uzwakela. Akaza ayithola kodwa mevula umlomo uthi baba wena ungizwa njalo. Ngicela mawuthandaza mntaka baba uthandaze wazi kamhlophe ukuthi uNkulunkulu uyakuzwa. And once wathandaza unalolo lwazi ukuthi uNkulunkulu uyakuzwa, ngisho impendulo yakho ukwazi ukuyithola ingakothunyelwa. Impendulo yakho uyithola ingakothunyelwa ngenxa yokuthi wazini. Nami nginenkinga lapha. Nginayo inceke lapha encane umangalisa. Ayinqeni ukuvele imisi imoto ibiza uUber. Iyahamba esikoleni ibiza uUber. Noma kufike kunemoto ebathatha lapha ithatha istaff sabantu abasebenza kodwa nayo inceke ngibone nayo iyaziwa nayo yongena khona. Kodwa ukwazi ukuyithumela uWhatsApp esephakathi eTexini. Athi baba ngicela ungithumele imali. Esephakathi eTexini. Esehambile kuyima ecela imali yokugibela.
yini ngoba ngiyazi ukuthi ungizwa njalo. Ngisho impendulo yami futhi sengiyitholile kahle kahle. Ugibele etekisini engakoceli ngoba uyazi ukuthi impendulo seyitholile. Hayi lalelani bazalwane, ake kwanda abantu abazi ubudlelwane babo noNkulunkulu. Abantu abazi ukuthi izwi kaNkulunkulu lithi mangivula umlomo ngiyazwiwa uNkulunkulu and izicelo zami uyayiphendula uNkulunkulu. Yonke imithandazo oyithandazayo uNkulunkulu uyayiphendula egameni lika Jesu. Yonke imithandazo oyithandazayo uNkulunkulu uyayiphendula egameni lika Jesu. Uthe ngiyocela noma yini egameni lami uBaba uza kunenzela. Okwethu kuyicela egameni lika Jesu. Mase sicela egameni lakhe, igameni lika Jesu kuyenzeka. Thina abazana sicela emagameni amathathu elikayise nelendodana likaMoya oNgcwele. Sicela egameni lika Jesu. Ngoba amagama amathathu elikayise nelendodana noMoya oNgcwele awanawo amandla. Igama elinamandla igama lika Jesu. Thina sicela egameni lika Jehova alinawo amandla. Asicela egameni lika uNkulunkulu alinawo amandla. Igama elinamandla igama lika Jesu. Mase ucela egameni lakhe. Uma ethi niyocela noma yini. Niyocela noma yini, sinikeze i-blank check. Sicela noma yini. Cela siphakameni simenge. Ngicela mawuthandaza manje uthandaze ngendlela ehlukile. Uthandaza uunderstanda, uqonda ukuthi lo uNkulunkulu omkhonzayo ulinde uthi ngilindele izwi lami ukuphinda ngilenze. Ngamanye amazwi mawuya kuye mkhumbuze baba uthe wena ezwini lakho siyocela noma yini egameni la. Uthena wena baba ezwini lakho celani uthi egameni lami ngizakunenzela. Uthena wena baba ezwini lakho angeke umntwana wami athi ecela inhlanzi ngimnike inyoka. Mukhumbuze izwi lakho ngoba mawulidlile wena izwi lakhe la ngena kuwe ngaphakathi uyocela noma yini. Cela sivala amehlo. Ngivumeleni bazalwane ngithathe nawo umzuzu. Ngamdedela umuntu ngingamnika ngethuba mawukhona la. Mhlamba ukazi umamukela uJesu. Awukazi umamukela abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Yena lo Jesu uyena uqobo lwakhe lo ulizwe. Yena lo Jesu uyena owenza ukuthi izwi kaNkulunkulu ulizwe kalulu ulizwe kangcono. Izinto zakho zilele ezwini likaNkulunkulu. Mawukhona ngicela uphakamisa isandla sakho la ukhona. Mawuthi mfundisi ngiyamdinga lo Jesu, phakamisa isandla sakho la ukhona ngithandaza kanye nawe. Phakamisa ungasabi, nasi isandla ngiyasibona. Phakamisa ungasabi, nasi esinye isandla ngiyasibona la. Phakamisa ungasabi, ungasabi, ungasabi. Ungasabi, ungasabi. Ungasabi. Cela niniphakamisa izandla nize ngaphambili. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Shani izandla bazalwane. Mvangeli uNjomani. Cela uze ngaphambili. Shani izandla bazalwane. Hawu. Ungasali nawe. Yes Lord. Cela usenzise umthandazo. Hallelujah.